uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami. Makudumise igama lakhe uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga umusa ubaba uNkulunkulu angenzela wona. Ngokuhlangabezana nosisi uZiphora. Kade ingane ilunywe yenye esikoleni. Esesuka emsebenzini eza ekhaya kithi eNtunjambili. Ngingunonhlanhla mina ngwakaBhengu eNtunjambili bathandekayo. Usisi uZiphora kahle kahle weqonde kwenye indawo kodwa wathi mebuza ngisensimini ngilima ebuza umuzi athi cha ikhona la ingane ilunywe ingane enye ayilunywanga inja. Samukelana naye wangicacisela wangixoxela ngentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngalala nginokuthokoza nje nangalelo langa lelo saguqa sathandaza futhi ngiyambonga uNkulunkulu owangenela kumkhulu uNsibande nogogo Nsibande. Ngithi uJehova udumo lonke lungo lwakhe nobukhosi bonke bungo bakhe. Bazalwane mangaqhubeka ngikhiphe imfakazo kungaze kuse selokhu nje ngiqalile ukungena entabeni wangifaka ekhaya lezwi angena entabeni ngacela nedate yokuvuma neyongena ngaphakathi yokuvuma nezono bafowethu. Into engayibeka nje isemqoka kakhulu ukuthi ngempela mawusungenile ithole idate yokuvuma izono. Kunomthwalo nje usuyibhala nje usayibhala kunomthwalo osukayo. Uma ubaba ekutshela ethi sibhale isono sonke sinjengoba sinjalo ungabi namahloni usibhale sinjengoba sinjalo ukuze ubaba uNkulunkulu akuthethelele izono zakho. Simbonile sizwile eBhayibhelini kukhulunywa ngezisebenzi zikaNkulunkulu ubaba ayeyisebenzisa nasemandulo ukuthi bafowethu bonke abayilandela indlela yakhona bakhavekile up until today kuze kuye phakade naphakade. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. kahle masibona abantu abagcotshwe uNkulunkulu kahle thina sithi sibona bona kepha uNkulunkulu usuke ekhave ngabo. Simele ukuthi siyenze into abayishoyo injengoba injalo nangaphakathi kwemizi yethu konke sikwenze kunjengoba kunjalo ngoba asilambi asisweli njengoba mase singenile entabeni kaJehova inhlupheko zonke ziyaphela bafowethu. Bese kuba khona lezo ezikuthintayo ezisuke seziqoqa zikhumbuza ukuthi thandaza yenza ukuthi nokuthi wayethi methi ubaba uNkulunkulu omlalela uyakhuluma nawe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyibuze mina noma umama eshumayela enkonzweni yangoLwesine ngilalela inkonzo zakhe ngithi umama uthi uyilalela umlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakhuluma. Abantu bakaNkulunkulu laba ngaze ngabuza ngisho nakusisi Ziphora ngathi sisi Ziphora nginenkinga mina uyazi ubaba uNkulunkulu mina ngikhulu angizwe into ayikhulumayo ngikhuluma mina naye ngisho ngisemkhosini wathi yabona lokho oyucabanga uphinde ucabanga umoya kaNkulunkulu fanele ulalele unjengoba unjalo. uNkulunkulu usuke ekhuluma wenze leyo nto uma ethi iyeke. uJesu Kristu inkosi, since ngenze lokho ngikulalele ngikuqonde uNembezo uyakhuluma futhi uma ungakayenzi ulokhu ushilo uyenze impendulo yabo uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Ziningi izinto ezenzekayo niyazi bafowethu uma ngikhuluma iqiniso ngisho nokudla akupheli ekhaya.
akupheli uJesu Kristu uyinkosi ngisho nokuswela nje akupheli make wathi inkosi yami ukuthi ubone ukuthi sekukhona la sekuxega khona ukuhlangane ngisho nemali ngisho esikhwameni ungazi ukuthi le mali ngoba ngangithi angisenalutho hawu nansi imali naku 100 rand naku 200 rand uJesu Kristu uyinkosi bazana sikhulumi imfeketho noma inganekwane masisho kanje abalambi abantwana bakaNkuluNkulu abasweli uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi amen ngiyabonga.